uJesu Kristu inkosi baba, ngicela ukuthalela ithuba baba yokwenza amaviki amabili kodwa angadluli kwi-3 minutes. Iviki yokuqala baba, ngicela ukudlulisa ukuxolisa nami yakangena i-emoji ekhaya lezwi ngephutha abazalwane abangabona nobaba akazange abone ngoba nje yangena yasho yaphuma. uNkulunkulu kodwa wangibona, ingakho ngithalela ithuba lokudlulisa ukuxolisa kakhulu nokuthobeka, ngixolise bazalwane nakuwe baba naNkulunkulu uqobo lwakhe, nokuphendula ubaba ngama-weekend. Ngiyakhumbula ikhona nje i-weekend la ubaba kangiphendula khona nami ngamphendula kodwa ngiyacabanga ngangibonga ngoba wasungiphendulile, kodwa ngenza iphutha ngokuthi ngiphendule kuyi-weekend. Khona lokho kubonga lokho, ngabonga kuyi-weekend. Ngiyaxolisa kakhulu ngalokho. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela entabeni kaJehova nasekhaya lezwi. Ngiyaxolisa kakhulu nami ngomunye obenganaki ukuthi awuvuli iy'nkonzo bese wenza omunye umsebenzi ngisize ubufakazi bomunye umzalwane. Ngiyaxolisa futhi kade ngisanda ungena ekhaya lezwi ngenza iphutha kwangena i-emoji. Kwasho ukuthi angiyazi kwalonto ukuthi yini i-emoji, ngaze ngasizwa abantwana sebengichazela bayikhipha. Ngibonga naloko umzalwane wangithumelela imeseji ukuthi khona i-emoji ngayikhipha. Ngiyaxolisa kakhulu uNkulunkulu nakubazalwane bonke. uJesu Kristu inkosi. Amen baba. Ngiyaxolisa ukudilitha. Baba, ngicela ukuxolisa baba uZibande nangimama uZibande, uNkulunkulu nakuJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyaxolisa nasendaweni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lezwi ukuthi ngake ngafaka i-emoji futhi kwakusekungokwesibili kungene ngephutha ngingaqondile. Ngixolisa kakhulu baba, lokhu kwangithinta kakhulu enhlizweni yami, angitholi ukuphumula. Ngicela nje ubaba angixolele noNkulunkulu Jesu Kristu waseNazaretha kulokho okwenzakalayo empilweni yami, angitholi ukuphumula. Ngicela nje intethelelo phambi kwababa naphambi kwezulu nakuJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela abazalwane bonke ekhaya lezi nasentabeni kaJehova kuyabonelela. Ngibingelela nomndeni wakaNsibande egameni lenkosi yami uJesu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngizobonga uNkulunkulu ngey'nkonzo uNkulunkulu akusebenzisa ngazo ukuthi usifundise ngezilakhe ngazo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngayo baba ukuthi uvuma ukuthi akugibele akusebenzise iy'nkonzo zasenhlazatshe nale nkonzo umkhuleko lo esasikhulekela ngawo kumkhosi we-21 days lo kade ukhuluma iHubo 15 lithi isimo songokaNkulunkulu baba. Le ntshumayelo ubukade ufundisa ngayo ingisizile kakhulu ngoba ezinye izono zami njengoba ngiy'bhale bese ngiy'khohliwe, bengilalela leyo ntshumayelo efundisa ngesimo songokaNkulunkulu. Ingisizile kakhulu ngoba ezinye izono zami bengiy'khumbula uma usufundisa ngale simo usuwumuntu oyisimo songokaNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba ukuthi uyasifundisa, uyasikhulisa ekumazini uNkulunkulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba. Ngiyacela nami ukucela intethelelo kuNkulunkulu baba nakuwe baba nakubazalwane bonke. Saqala ukungena la ekhaya lezwi kusho ukuthi ngathi uma ngabe ngizwa ukuthi kumele sitshele abantu ngabantu abafaka ama-emoji, bengingayazi nendaba yokukhipha ama-emoji. Angisumuntu omandla nje ey'ntweni zamafoni. Ngabuza komunye umzalwane ukuthi ikhishwa kanjani i-emoji, wangitshela ukuthi ngingene kuye loyo muntu loyo osuke eyifakile, ngichofe yona leyo emoji loyo kuzovela bese ngingena kuyo umuntu ngiyamtshela ukuthi akayisuse. Mina uma ngichofa kulo muntu oyifakile
ngaphinde futhi ngachofa kuyo le emoji okwesibili. Kanti uma ngichofa okwesibili, hhayi ngiy'tshela ukuthi hhayi kusho ukuthi ngoba ngichofe kanje ngachofa kabili, hhayi kusho ukuthi usezokwazi ukubona ukuthi kumele ayisuse. Hawu, ngithi mase ngithi ngiyabukela ngapha, ngibone sekubhalwe ukuthi sebebayi-2 abantu abalonile la kwi-emoji, sekubhalwe no-you nokuthi nami sengenzile. Hhayi ngibuyele futhi, uma ngibuyela ngibone sekukhona nami futhi, ngiphinde ngichofe futhi bese iyasuka. Nami ngizocela ukuthi uNkulunkulu angithethelele. Azange sivume leso sono, azange ngize ngivume ukuthi-ke ngafaka umuntu olona i-emoji. Ngiyacela uNkulunkulu angithethelele nabazalwane bami, ngithethelele uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Siyabingelela Baba kakhulu, Baba uMpostoli, kanye-ke nakuma-ke. Sibonga uNkulunkulu sasigcinile. Cha Baba, nje ngifuna kusho siyathinzeka kakhulu solo baxolisa abazalwane. Nami-ke ngithe ngilele ngabona kungathi nginawe, kodwa-ke kufanele ngixolise. Sengiyakhumbula-ke, kuyangifikela ukuthi ngisanda kungena ekhaya lezwi ngathumela i-VN, angisalikhumbuli ilanga, kodwa nje kwakulilanga lokungathumeli. Kwase-ke uyasho ukuthi asithumele ama-VN. So-ke angizange ngixolise, nami ngithi angilethe ukuxolisa kakhulu kuwe Baba nakuNkulunkulu. Ngathi uNkulunkulu angasendela umusa asithethelele kuwo konke kona kwethu. So siyathinzeka kakhulu bazalwane uma bacolisa kanje, kuyavuka ukuthi nathi kufanele sicolise la sone khona. Ngiloko nje Baba, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi Baba. Esikhathini esiphambili bengithumele ama-messages ngosuku olurongo ekuthiwa singathumeli ngalo. Ubaba asho ukuthi asithumeli ngalolo suku bese ngivele ngiyashiya kanjalo. Ngibona ukuthi mhlambe ukubuyela ngizoxolisa akubalulekile. Baba, ngiyathanda ukuthi ngixolise kakhulu ngesenzo sami. Ngiyaxolisa futhi nakuNkulunkulu, ngiyacela ukuba angithethelele. Okwesibili, ngithumela ama-messages eqele ku-3 minutes. Asho futhi nalapho ubaba athi ama-messages akho mayisemabili noma iyona eyodwa eqele ku-3 minutes. Nakhona futhi ubaba mayiseshilo bese ngivele ngiyashiya kanjalo. Nakhona futhi ngizitshela khona ukuthi akubalulekile ukuthi ngibuyele futhi kubaba. Baba, ngiyathanda ukuthi ngixolise kakhulu ngalesi senzo sami. Ngicela ubaba ukuthi angithethelele, ngiyacela futhi noNkulunkulu ukuthi angithethelele. Esikhathini esiningi uma ngabe ngibuya emsebenzini ngiyaye ngilalele inkonzo sengihlele embhedeni, sengithi ngenze yonke into bese ngithi ngizolalela inkonzo sengihleli embhedeni. Uma ngike ngahlala embhedeni ngenxa yokukhathala, ithi inkonzo iphakathi bese ngiyalala. Ngiphaphame nje inkonzo kudala iphelile, noma mhlambe ngiphaphame kwesinye isikhathi sekuthandazo. Baba, ngiyathanda ukuthi ngixolise kakhulu lapho, ngoba bengingenza indlela yokuthi ngisuke phela umbhede noma mhlambe ngiyohlala esitulweni esingeza ukungenza ukuthi ngivumele ukukhathala ngilale. Kodwa nje khona bengiye ngikwenze lokho ngilale. Kuthi futhi noma ngabe ngiphaphama inkonzo isiyedlule ngingabuyeli ukuyo ukuzwa ukuthi bekuthiwani. Ngivele ngisuke ngilale, ngakusasa ngilalele elandelayo. Ngakho konke lokhu baba engikwenzile ngiyasithoba, ngiyathanda ukuthi ngixolise kakhulu. Ngonile kuNkulunkulu, ngonile baba nakuwe. Ngiyacela ukuthi ubaba angixolele ngakho konke lokhu engikwenzile. Ngiyacela futhi noNkulunkulu ukuthi angithethelele, uJesu Kristu inkosi.
uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela ukubingelela Baba egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelele nomama umpostoli, ngibingelela abazalwane ekhaya lezwi nasentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, bengicela nami ukuzoxolisa Baba. Ngithintiwe nje ukuxolisa komunye umzalwane, exolisela ukuphoza inkonzo ayo-athenda okunye. Nami ngingomunye owake waphoza inkonzo, ngahamba ngayo-athenda okunye. Ngiyacela nami ukuxolisa Baba, ngiyacela uNkulunkulu Baba angixolele kakhulu ngalokho kona nawe Baba, ngiyacela ukuthi ungixolele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ngoba nje kuyangifikela enhlizweni yami ukuthi ngangikhombisa ukuthi kushuthi uNkulunkulu akabalulekile. Yilokhu ekufanele ngiyoku-athenda okubalulekile. Ngiyacela nje ukuthi iNkosi uJesu ingixolele, nawe ungixolele Baba, ngokuthi ngiphoze inkonzo ngihambe ngiyo-athenda ezinye izinto. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga Baba. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli nomama umpostoli, ngiyabingelela ekhaya lezwi nasendlini entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa igama elihle lenkosi uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela nami ukusho ukuthi kuyangithinta kakhulu futhi kuyangithobisa ukuthi abantwana bakaNkulunkulu besiqwashisa ukuthi uhle ukucela uxolo ngalama mistakes nami ngenzile i-emoji ngingekazi ngifika ngingayibonanga, ngoba owayengingenisa ekhaya lezwi washo ukuthi i-emoji ayisetshenziswa. Ngizwe abazalwane ababili sebengithumelela ama-message bethi angiphuthume ngifakile i-emoji, ngayikhipha ngangakhishwa ekhaya lezwi, kodwa angikaze ngicela uxolo. Ngiyacela uNkulunkulu angixolele, ubaba umpostoli angixolele, abazalwane bonke bangixolele. I-emoji yesibili ngathi ngiqwashisa abazalwane nami ngicela bakhiphe ama-emoji, ngabona sekungena u-you, sekungena ne-emoji yami. Ngethuka ngasheshe ngayikhipha leyo emoji, ngangabonwa muntu, ngangaripota indawo, ngangacela ixolo ndawo. Ngiyacela uNkulunkulu angixolele ubaba. Ngicela bonke abantu, abazalwane bonke bangixolele. Esinye isixoliso ngicela ukusenza ngesokuthi nami ngiwomunye wabarekhodile ama-VN kabili. Eyokuqala yadlula ngo-3 seconds ngayidilitha, ngaphinde kwenzeka eyesibili ngaphinde futhi ngadlula ngo-1 second ngayidilitha. Angicelanga uxolo, ngiyacela ubaba uNkulunkulu angixolele, ubaba umpostoli angixolele nabazalwane. Ngiyathinteka nami ukulalela iy'nkonzo ngisebenzisa izinto zami. Ngiyacela ubaba uNkulunkulu angixolele. Lesi sixoliso sami nje siyathinta ngempela enhlizweni yami, ukuthi ngisho ubaba umpostoli, ubaba uNsibande uhleze exolisela amaphutha amancane. Lokho kuyasifundisa ukuthi kuhle ukwehla, ucela uxolo ezimweni ezenzekayo. Uyabona noma awubonanga, kodwa kubalulekile ukucela uxolo. Ngiyacela uxolo kakhulu ngegama lenkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela egameni likaJesu, ngibingelela umndeni wonke wakwaNsibambe.
Ngiyacela Baba ukuyithoba phambi kobuso bakho, ngixolise nami ngingakwenza Nkosi, ngoba kuyavuka Nkosi ukuthi nami Nkosi amaphutha nginawo Baba. Egameni likaJesu waseNazaretha, ngiyakhumbula ukuthi ngangisanda kufika egruphini ngangikhononda Nkosi, ngangikhononda Baba uma inkonzo kaMama uNsibande ngithi ngizitshele enhliziyweni yami ukuthi ish ukhuluma kancane angimuzwa. Kwesinye isikhathi ngingayilaleli ngoba vele nento yokuthi ngangiyilalela ngisendleleni emgwaqeni isikhathi esiningi, ngibuye emsebenzini ngiyilalele ngifake ama-earphone. Manje kwakuvele kungezwakali ngesimo sokuthi ngikwi-transport. Ngiyacela nje uNkulunkulu angixolele kakhulu ngoba manje sengiya-understand-a, ngiyabona ukuthi uvele unezwi elincane kakhulu. Ngiyacela futhi ukuphinde ngixolise Baba kakhulu ukuthi mina inkonzo bengiyilalela ngisebenza, ngibhizi, ngenza yonke into, ngiklina, ngigeza izitsha, ngenza konke, ngilalela inkonzo. Uthole ukuthi kwesinye isikhathi bengiyilalela mhlambe entambama uma ngibuya emsebenzini, ngiyilalele mhlambe bese ngingayilaleli kahle, ngiphethe ubuthongo, bese ngiphinde ngiyilalela mase ngibhizi futhi. Ngicela uNkulunkulu angixolele, nawe Baba ungixolele kukho konke okubi engikwenzile, ngoba siyabona ukuthi kuyisono phambi kwaNkulunkulu ukungamlaleli. Sihlale phansi sithobe, sizothe, simlalele ukuthi ufuna ukuthini, ngoba kusuke kuyimeseji yosuku afuna ukuzositshela yona. Sizoyizwa kanjani uma thina silalela sibhizi? Ngicela futhi ukuphinda ngixolise Baba ukuthi ngesonto ngathi ngithula ubufakazi ngangazisho igama lami. Ngicela ungixolele kakhulu, uNkulunkulu angixolele ngokungalaleli egameni likaJesu waseNazaretha. Ngiyakubonga uNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabingelela kuBaba, ngiyabingelela kumama, abazalwane bonke, ikhaya lezwi, abazalwane bonke entabeni kaJehova. Ngiyabongelela. Oh Baba, nginguye owonile unyaka uphelile, angidawunilode inkonzo yangena emoji, ngingakwazi nokuyikhipha ukuthi ikhishwa kanjani, kepha ngazama abazalwane ngabathinta bangisiza ngakwazi ukuyikhipha, kepha angibaze ngiyitshela ukuthi ngoba iphumile ngazi ukuthi uBaba akayibonile. Mase bechaza abazalwane bonke beyibeka ukuthi uBaba engabonile, kepha uNkulunkulu Baba wayeseyibonile. Sonile, xolisa Baba kakhulu, cela uxolo noNkulunkulu Baba, xolele nawe Baba, xolele nabazalwane bonke, bangixolele. Siyacela kakhulu ukuthi Nkosi siphe ukuqaphela, siqaphele, ngoba ngokungakuqapheli kwethu kwandisa umsebenzi kuwe Baba, ngokunganaki kwethu kwandisela umsebenzi kakhulu Baba. Uvele unomsebenzi omkhulu owenzayo. Siyacela Baba, sicela uxolo, Nkosi ayisize. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli nomama, abazalwane ekhaya lezwi, abazalwane entabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonekela bazalwane, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa baba umpostoli, ngiyaxolisa bazalwane, ngiyaxolisa nakuNkulunkulu Baba. Nami ngake ngayifaka i-emoji, sekukudala yebo, kakhulu, kodwa ngizange ngixolise. Enhlizweni yami benginokuthi awu kodwa okwami sekukudala. Abazalwane bangiqhweba-ke ngayikhipha, kodwa ngizange ngixolise. Inhliziyo yami benakho uma ngibezwa abazalwane ukuthi engani izona engazenza ngisemncane, ngayibhala, ngayivuma, zazindala, kodwa ngayivuma. Manje naso lesi
kumele ngisivume ngixolise. Ngiyaxolisa kakhulu, kakhulu, kakhulu. Xolise nangokuthi ngilalela inkonzo ngibe ngisebenza, ngidrayiva. Eyi, yazi bazalwane, inhliziyo ivele izubuhlungu ukuthi kanti ngone kangaka. Ngiy'buza ngiy'phendula ukuthi kusho ukuthi mina ngamanye amazwi angikwazi ukukhipha okweshumi kwesikhathi esikhathini uNkulunkulu anginike sona osukwini, ukuthi lesi-ke esikaNkulunkulu esokuhlala ngizothe ngilalele uNkulunkulu. Ngithi ngimlalele ngibhizi ngenza lokhuya, ngenza lokhuya, ngenza lokhuya. Eyi bazalwane, ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyaphenduka, ngiyaxolisa baba umpostoli, nanokuthi nje sikusebenzise kabuhlungu senze izinto ey'ngafanele. Ngiyaxolisa, ningixolele bazalwane. NakuNkulunkulu Baba ngiyaxolisa kakhulu, kakhulu, kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uYesu Kristu uyinkosi, uYesu Kristu uyinkosi, uYesu Kristu uyinkosi. Ndiyabulisa tata, ndiyabulisa mama, ndiyabulisa kuni nonke. Ndingena apha egruphini ndinguNombulelwa kwaSondiwe. Ndinganokuxolisa tata wethu ngemisteyikhi endayenzayo yokuthumela imeseyiji ngexesha elirongo. Ndiyaxolisa. Andiyazi noba mhlawumbi yayi-excitement na, kuba ndandihleli ndilindele impendulo ngendlela emangalisayo endandiyingxamele, ngendlela emangalisayo ngaphakathi kum. Ngoku andibanga sakhumbula iwesi, andikhumbuli nyhani noba kungolwesingaphi ngale mini. Hayi, ndiyaxolisa kakhulu, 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 kakhulu ndiyaxolisa. Azange ndibe ndicinga ngento yokuba kungolwesingaphi. Ndandivuyela nje into yokokuba mna imeseyiji yam iphendulwe, kuba kudala ndiyilindele impendulo ndizokwazi ukwenza le nto uNkulunkulu athi mandiyenze egameni likaYesu. Ndiyabulela kakhulu tata, ndiyabulela futhi ndiyathemba into yokokuba ndixolelekile, ngoba ndiyazi into yokokuba uxolo xa ulucelile ngentliziyo yakho yonke, usenza into ongakhange ube nanjongo ngayo, kuyamkeleka, kuyamkeleka. Ndiyaxolisa kakhulu, ndiyaxolisa kakhulu. Yho, ndiyaxolisa. Hayi, ndiyaxolisa kakhulu tata ngendlela emangalisayo. Ndicela uxolelwa, ndicela uxolelwa nakuNkulunkulu ngokona ndonile, ngokungalaleli, ngongawenzi umthetho, nowulalela umthetho ndiwenze. Ndiyaxolisa kakhulu tata.
Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi babe, ngiyabingelela kubabe, ngibingelele kumake sibanze, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ekhaya lezwi ngibingelela bonke bazalwane ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngidlulisa kubonga babe, inkonzo yembhabhatiso siyabonga. Yahamba kahle kubantwana bethu siyabonga Jesu Kristu inkosi. Ngabuya licingo lami laba nenkinga yenethiwekhi ngako ngibhuda kubonga siyabonga uNkulunkulu anendele umusa nigcine. Imphatho ukuphatheka kahle nekufunza nje tintfo letiningi siyabonga. Umusa wenkosi ube nani Jesu Kristu inkosi. Lokunye Nkosi yami kundlulisa kuxolisa lokukhulu uNkulunkulu angixolele ngendzaba yema-emoji ngekungagcini imiyalo nemitsetfo lekuthiwa siyente. Ngelinye ilanga ngathi ngivula ifoni ngingena kunethiwekhi ngakhanza i-emoji umzalwane uyifakile. Ngathi ngitawubuya ngimbhalela ngase ngichubeka nekucofa-ke ifoni ngenta lokunye ngidawuniloda netinkonzo sengiyakhohlwa kumbhalela. Ngabuya ngoba ngithi inethiwekhi nangibuya ekhaya ngiyalala ngeva livi nje ebusuku likhulumako lathi ubokwenta lokushiwoko. Ngathuka ngavuka ngente lokushiwoko ngathi nangivuka ngase ngiyakhumbula ukuthi ngikhohlwe kubhalela umzalwane lobekafake i-emoji. Ngavuka ekuseni ngoba ngithi inethiwekhi ngaya kunethiwekhi ngathi ngiyambhalela umzalwane wangiphendula wathi sengikhishiwe egruphini angisakhoni kuyikhipha. Inhlitiyo yami yaba buhlungu kakhulu. Ngekungendi lokushiwo ukuthi asikwente ngaleso sikhathi. Nyalo sengiba nalesi ciniseko sokuthi ngicala ngiyabuka i-emoji lengiyikhandzako ngiyambhalela umzalwane ngekushesha. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu kuloko kukhuthateka nje ukuthi sikhuthale sibabhalele labo Nkosi yami lekwenteke bathola bafaka ama-emoji ngeliphutha ukuze naye atokhona ukuthi achubeke abe segruphini. Siyambonga uNkulunkulu kuko konke. Siyacela ukukhuthatana ukuthi naloyo akhuthale. UJesu Kristu uyinkosi, ubufakazi buningi Nkosi yami. Ngenxa yesikhathi sitawuchubeka inkosi nayivuma isigcinile. uNkulunkulu asentele umusa. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba nomama nabazalwane bonke. Nami nidlulisa amazwi okuxolisa baba. Ngifakile i-emoji long time ago. But ubaba bekamemezela naye ukuthi no, laba ukuthi bafakile i-emoji khaya lezwi mabadelete. Abangena egruphini badelete, which niyenzile lento nidelitile immediately. Ubaba maka-announce nicheckile ukuthi akhona lawa amanye emojis but anizange ngixolise. Na few days ago nifakile i-emoji but nisheshe niyikhipha. Abazalwane abangazange bayibona nobaba angazange ayibona. Ngiyaxolisa kakhulu ngalento baba. Ngiyazi ukuthi sikhubekiso le kubaba nakubazalwane. Enye into ngiyacela just ukuthi ubaba unithethelela nakuthi sometimes nimamela indumiso while ukuthi nibhizi. Ngiyacela just ukuthi uNkulunkulu angixolela ngayo yonke into ukuthi niyenzile. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyabingelela Baba egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Ngiyabingelela ubaba, ngiyabingelela abazalwane ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngithanda ukuxolisa kakhulu baba, ngiyaxolisa nasebandleni nasekhaya lezwi. Ngafaka i-emoji ngo-2024
uJesu Kristu inkosi. Ngayifaka akangabona ubaba, ngasheshe ngayicima. Ngathi ngilalela inkonzo, ubaba khona into ayeyikhuluma ngase ngiyahlehlisa, ngifuna ukuzwa ukuthi uthini. Seyafaka i-emoji. Mangithi ngiyabuka kungena i-emoji ngase ngiyayicima. Ubaba akabonanga nabazalwane. Ngaleso sikhathi i-emoji ngangakakhulunywa kakhulu ngayo, ngayikhipha ngoba mina ngangazi ukuthi ama-emoji awafuneki. Ngangena nje egruphini ngazi ukuthi ama-emoji awafuneki. Ngase ngayithola leya video ethi ama-emoji awumoya wamadimoni. uJesu Kristu inkosi, ngiyaxolisa kakhulu. Okunye ngibhalela ubaba, ngambhalela enambeni erongi. Ngangifaka abantu ekhaya lezwi kanti ngibafaka enambeni erongi. uJesu Kristu inkosi, baba washo ukuthi ngibhale enambeni erongi. Ngiyaxolisa kakhulu. Angibonanga ukuthi ngabuka inamba kunama-messages kanti akusiyona-ke eyokufaka abantu. Ngase ngikhohlwe ukuthi iyodwa yokufaka abantu, iyodwa yama-messages amanye ahlukahlukene. Okunye ubaba wangiphendula, kade ngibhale imeseji, wangiphendula. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe waphendula late, mhlawumbe ngo-10 ebusuku. Mayiphendula ngase ngakusasa ekuseni sengivuka mina ngiyaphendula ngoLwesihlanu, ngaphendula imeseji ngelanga eli-wrong okungaphendulwa ngalo, ekubeni ngazi ukuthi akuphendula ngoLwesihlanu. Kodwa ngangithi mhlampe kuyaphendula makuwukuthi kubhala yena ubaba. Ngasephendula ubaba esethi ubhala imeseji ngaphatheka kabuhlungu ukuthi Nkosi yami ngiyakufunda. Ubaba washo zonke izinto ngiyazazi, kodwa manje sekuyithola sengiphinde ngenze into engiyaziyo ukuthi akufanele ngiyenze. Ngiyaxolisa kakhulu ngokwenza namaphutha. uJesu Kristu inkosi, ngiyacela ubaba angixolele, ngiyacela ibandla lingixolele, ngiyacela inkosi uJesu Kristu ingixolele. uJesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi, baba umpostoli. Baba ngiyaxolisa kakhulu baba. Ngiyaxolisa. ngoLwesihlanu kwenzeka iphutha, ngathi ngilalela iy'nkonzo, kwathinteka inamba yokungenisa, ngabona sekungene ngathi sengenza i-voice call baba. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngicela ungixolele. Baba uNkulunkulu angixolele, kwenzeka iphutha, ngaphazamisa baba. Ngiyabonga kakhulu, ngiyacela uxolo, ngiyacela ungixolele kakhulu ngephutha engalenza. uJesu Kristu inkosi baba. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa kakhulu baba. Ngafaka i-emoji. Sekunesikhathi nje kwenzeka. Manje sengishaya unembeza ukuthi angikaze ngixolise. Ngasizwa umzalwane wangitshena wathi angicime. Ubaba engakayiboni, ngayicima khona lapho. Ngase ngibonga kumzalwane, kodwa ngizange ngixolise. Ngizoxolisa-ke baba, ngithi ngicela uNkulunkulu angithethelele abantwana bakho bonke ekhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova, bazalwane. Ngithethelele, ngenze iphutha elikhulu. Ngangabonanga ukuthi ngicindezele i-emoji. Sengibona ngoba sengifonelwa. Ngicela uNkulunkulu angithethelele, nabazalwane bangithethelele, nobaba angithethelele, noJesu Kristu angithethelele. Kwaba yiphutha. Ngiyaxolisa. uJesu Kristu inkosi. Nokulalela-ke inkonzo baba, kukhona engikwenzayo nakho ngiyaxolisa. Ngoma ngithi ngihleli sesikhathi ngihlala sengisekhona obudala, mthi ngibone usuzozela usuyolala. Kanti nalokho kuyiphutha. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngicela uNkulunkulu angithethelele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba egameni elihle lenkosi yeJesu Kristu ephilayo. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukudlulisa ukuxolisa baba. Sengiyabona nami ngaze ngidlulele umusa. Umuntu asawutholile ukuthi adlulise ukuxolisa. Ngicela ukuxolisa ngonyaka odlule. Ngafaka i-emoji futhi nje ngajabula, ngambonga uNkulunkulu ukuthi hawu ngiyajabula ukuthi ubaba bengakayiboni umzalwane maye ngithe sengifake i-emoji. Kodwa manje mase ngilalela ukuzwa abazalwane beveza ukuthi akubalulekile ukuthi ubaba ubonile ngoba uNkulunkulu baba usuke ebonile vele. Mangabe ngikwenza lokho, ngiyacela ukudlulisa
ukuxolisa uNkulunkulu baba wangibona ukuthi i-emoji engangiyifakile. Okunye baba engicela ukuthi ngiyaxolisa ukuthi benge ngilalela inkonzo, nami kukhona engikwenzayo, ngifakile ama-earphone okanye ngivulele ispeaker noma yini engisuke ngiyenza ngaleso sikhathi. Mhlambe noma ngisendleleni ngibuye enkonzweni ngilalela inkonzo, ngiyaxolisa kakhulu. uNkulunkulu bangicela ngixolele. And mina-ke baba wafika kimi ngempela enhlizweni yami ukuthi kambe mangabe mina ngizokhuluma nengane yehla yenyuka, ngingakuthanda yini lokho ukuthi nginganikwenzi, ngoba njengoba ngilalela inkonzo ngibhizi ngehla ngenyuka, kufana nalokho kuchaza ukuthi angihloniphi mangabe ngenza kanjalo. Kodwa umcabango onjalo nje hayi ngawudlulisa, angangawu-entertain, ngawudlulisa nje. Kodwa kuyakukhombisa ukuthi uNkulunkulu baba wayekade engikhuza ngaleso senzo sami. Ngiyacela ukuxolisa kakhulu kuNkulunkulu baba, ngicela ngithethelele. Kudala-ke ngicabanga kwawo-2023 khona la sakhuzwa khona ukuthi umuntu mayelalela inkonzo angayilaleli inkonzo maseyalala. Kwake kwenzeke nakimi ngilalela inkonzo ngcine sengizumekile ngoba ngiyakhumbula owayekade esiqwashisa ngayo uNkulunkulu ubaba waze wathi sisuke sikuhhemisa. Ngabe sengiyakuyeka-ke ukuthi hayi ngampela lento abayisho iyiqiniso, kodwa angizange ngizokuzoxolisa. Yebo, ngavele ngayeka ngangaxolisa. Kuyabuya ukuthi kwakumele ngixolise nangaleso sikhathi baba, ngicela ukuthi ngithethelele kakhulu noNkulunkulu baba ngixolele. Okunye ukuthi ngangike ngabhalela kwinamba engafananga ngibhale kuyo ngaleso sikhathi. Angisakhumbuli kwakuyimuphi inyanga, noma ilo odlule noma ilo, angisakhumbuli. Kodwa wangitshela futhi ukuthi ngifake enambeni e-wrong. Angizange ngize ngibuye ngixolise. Ngiyacela baba ukuxolisa namhlanje, ngiyaxolisa naNkulunkulu baba ngithethelele. Kuwukwenza umsebenzi kaNkulunkulu baba ngokunganaki, nanokuthi kuwukububulisa ukuthi umuntu enze into e-wrong. Noma usungabonanga baba, kodwa uNkulunkulu baba ngoba usuke ebonile. Ngiyacela ngithethelele. Siyabonga nangokuthi asinika ithuba nawusiqwashisa. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyabingelela emndenini wonke wakwaNsibande, ekhaya lezwi nasentabeni. Baba ngiyacela ukuthi inkosi ngithethelele uma ngilalela lezi hloko ozifundisayo kulezi nsuku, zingibuyisele emuva kakhulu ukuthi baba ngangena ekhaya lezwi nginey'nkinga, futhi ngangena ekhaya lezwi ngakholwa njengokubatsha kwey'ndlebe zami, ngahluleka ukubona ukuthi inkosi ingibizele ekukhanyeni. Inkosi ingenzela umusa ukuba ingilande lapho ngangikhona. Ngiyacela inkosi ngithethelele ukuthi ngakholwa njengokubatsha kwey'ndlebe zami ukungena kwami ekhaya lezwi. Ukukholwa kwami kwakukuncane ngenxa yey'nkinga. Ngakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyena isixazululo sakho konke, ngoba mengibuka ukuthi kube inkosi yabuya yalanda ibandla, ngangiyosala baba, ngoba ngangibhekane nalokhu engibhekane nakho. Ngahluleka ukubona ukuthi uNkulunkulu ungibizele emseni ongandelanga muntu. Ngiyacela inkosi ngixolele. Nawe baba ngiyacela ungithethelele, ngoba konke kungumusa okwenzakala kimi. Kungumusa ukuthi ngibizelwe ekhaya lezwi, umusa ongandelanga muntu. Ngiyacela baba, ngoba lezi mfundiso isihloko kuso sokuthi umkhuleko nokukholwa kuyafika kimi ukuthi baba, imikhuleko sengiyinikiwe, kodwa kungani inkosi kungaphenduleki? Kodwa ngiyaqonda ukuthi ukukholwa kwami kube kuncane, nokuthi ngakholwa ukungena kwami ngangena ngakholwa njengokubatsha kwey'ndlebe zami. Ngiyacela inkosi ngithethelele ekujuleni kwenhliziyo yami baba. Ngiyacela nawe baba ungithethelele ekujuleni kwenhliziyo yami. Ngiyayicela ingithethelele, ukukholwa kwami kube kuncane kakhulu.
futhi nangendlela engangena ngayo. Ngiyacela baba inkosi ngithethelele. Ngiyacela ukuthi Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyabingelela ekuseni ekhaya lethu, ngiyabingelela kuwe Baba, nasentabeni yendlu kaJehova ngiyabonelelwa. Baba, ngedlulisa ukuxolisa kwami, nami ngingomunye obekade lalela iy'nkonzo ngibe ngisebenza. Ngiy'tshela nje ukuthi hhayi ngoba ngiyasebenza ngiyilalelile kungijabulise lokho, kanti phambi kaJehova akukho kuhle, kuyisono. Noma ngiyilalele sengibuya emsebenzini ngilele, ngesinye isikhathi ngize ngizumeke. Nakhona lokho uNkulunkulu akakuthandi. Ngiyacela Baba ungixolele, noBaba uNkulunkulu angixolele. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga.